Phinde sinamukele babukele emakhaya. Igama lami njengoba nazi ukuthi ngumfanifilo wambuthuma ewushe. Ubhoti uke wachaza udaba lakhe inkinga naye. So sikwazile ukuthi simthinte uma wengane. Wasilalela sibonga futhi nokuhlonipha kwakhe wafika. So manje sesimphethe kuma wengane. Sifuna ukuzwa kuyena ukuthi lolu daba lolu uzolamukela kanjani. Ungakhohlwa mbukeli ukuthi mawufuna ukusibhalela nayi inombolo la ku screen kanye ne-email address yethu usithumelele kuyona inkinga ofuna ukusibikela yona isigemegeme onaso ofuna ukuthi sikuxazululele sona. Dadewethu sikubingelele siphinde sikwamukele ohlelweni igemegeme zothando. Njani bhuti? Siyaphila njani dadewethu? Ngiyaphila. Sikhona. Lisoka lakho la lisibhalele ohlelweni. Kunento afisa ukukutshena yona emudlayo. Siyacela nje sisi umlaleli ukuthi ufuna ukuthini. Bafo akumchazele usisi ukuthi yini le eyenza ukuthi wena usibhalele la ohlelweni. Awumchazele kabanzi. Sisi nginenkinga la. Ukubona ukuthi phela nami angazi ukuthi kona bengizoyichaza kanjani. Kodwa ngibona sikhona isidingo sokuthi ngikwazi ukuthi ngikuchazele. La kahle njengoba nje usuze wathola nanomntwana. Mina uthando lwakho anginalo. Uthando enginalo mina nginethando likasisi wakho. Kodwa njengoba manje sekuze kwaqhamuka nomntwana, ile ngingasazi ukuthi kufuna ngenze njani. Kodwa ngithi nama ngikubekele esithombeni lokho ukuthi ngikubeke esithombeni kuwena ngizwe wena ukuthi wena uzothini. Njengana noma umuntu osetholile neno nomntwana wami. Akwazi phela ukuthi manje nje wasekhona ingane ngoba usuthi wena usangithanda manje nje wasekhona ingane ngeke ngize ngikiyeke mina. Uyena shuthi uzomela umyeke. Wena uqhubeke nami ngoba sesinengane sobabili. Akwazi phela ukuthi ungavela umyeke kanjalo nje yena mina ungiyeke kanjalo nje wasenginengane uyithini lengane. Hayi awumchazele bhuti ukuthi isizathu esenza ukuthi uze noma mhlambe aze nakuthande wenzani wena kuyena. Inkinga mhlambe yayila ngamhlambe la lengazi khona ke yena. Inkinga ekhona la siswami kwenzeka iphutha la. Yabo iplate wafike walidla ile plate leli kade lizodliwa udadweni. Ngangikade ngilifakile intando yokuthi usisi wakho ngifuna sithandane naye until size shone phansi kumhlabathi naye. Kodwa ke manje njengoba manje sekwenzeke ngalendlela uthi usuze wathola umntwana. Yile ngifuna ukuchazeleka khona ukuthi nawe uchazeleke khona ukuthi hayi ngoba kodwa phela bekade ngikuthanda nami. Inkingi ile yokuthi kodwa sekukhona umntwana wena ngifuna ukuzwa lapho ukuthi yipi ke mhlambe indlela esingaqhubeka ngayo kuze kwazi ingane ngizokwazi ukuyisupporta kodwa mina uthando lwakho anginalo. Ukondla kona ngizoyondla ingane anginankinga nokuyondla. Hayibo. Mina masangenze njani ke mina? Mina ke ngenze njani mina? Ngoba phela manje uthi awungithandi njengoba ungangithandi nje mina njengoba ngikuthanda ngenze njani mina? Ngoba angikwazi ukuthi ngizokuyeka kanjalo nje. Nami ngangazi phela ukuthi ngidla ukudla kanti wena ufakile lezi zinto zenini ezifakayo. Manje mina ngenze njani ke manje? Wena yeke udadewethu uthande mina ngoba mina nawe sesinengane. Akukwazi phela ukuthi wena ungangangithandi mina. Ukhethani? Ukhetha ingane noma ukhetha udadewethu? Ingane anginankinga nayo. Ngingayithatha ingane kodwa noma nosisi wakho angakaze ngimchazele naye. Istory esiphelele ukuthi njengoba senginomntwana kodwa umntwana kuyaziwa wona ukuthi ukhona kodwa kwazi ukuthi wami. Ingakho ke sengithi nami njengamanje ngikwazi ukuthi ngithi angize la kubafuthi bakwazi mhlambe sixoxisana ukuthi yipi mhlambe indlela engenzeka ngayo ngoba bandla uthando lwakho cha lona lokho. Wena dadewethu ikuphatha kanjani indaba yokuthi uthandana nendoda kasisi wakho? Futhi akwazi nami ngangalindele. Ngangalindele ukuthi koze kufike esimene esikanje. Ngangayitsheni. Nami ngangena endlini ngibona ukudla kuphakiwe ngitshela ukuthi kuphakelwe mina ngadla. Manje njengoba sekukanjena ke manje ayikho into esangisazoyenza. Akukho engisazokwenza. Yena akasithande sobabili naye nengane ikhona ingane. Wena nje yeka lo. Wena yeke usinda uthande mina. Udadewenu angiboni uzokwamukela lokho. Usaqhubeka nawe udadewabo? So nesithembu nje. Senginesithembu kodwa esingazani ngokuthi ngikwaphela akazi lo munye uthi ingane yami.
kodwa uSindi wazi ukuthi yena mina ngithandana naye. Kunganjani mhlambe mesithola amakhathakhatha ukuthi lo simkhiphe lentando wamfaka yona uzovuma sisuthi sikwenze lokho akuphalazise? Hayi ngeke, hayibo kanjani? Sekunanomuntu phela lapho ude. Ngibuke kahle lento. Ya, hey ngiyakuzwa sisi. Ngeke akulungi. Ngeke bandla shem. Yabo manake makunjalo ngavela nane ngife. Uyazi sisi ukuthi uthando lomuthi lihamba hambe liphele, umuthi uyiphelele egazini uzomisa kanjani maseliphelile? Akwazi. Masewuphelile. Ngeke kuze kuphele bhuti. Yena uyazi ukuthi wayethi menza lento le ngoba wayazi kahle ukuthi mina ngiyeza ngizobheka udadewethu ngoba wayeshilo nodadewethu athi uze kuyena. Yena wayengasho ngani kumina ukuthi khona ilokhu nje iplate elingekho right laphana. Inkinga wayengekuyekisa ukudla, usukuthathile sokudla, Hayi uyabo? ngeke bhuti. Naye kwangasiyona inhloso ukuthi kwenzeke lokho. Akwazi. Besicela ukuthi sizame ukuphalazisa, yabo? Sokutholela imvoziso nje nombola phalazi izophela yonke lento le. Ngiyamthanda nje manje ngenze njani? Ngiyamthanda phela manje ngenze njani? Ingane le ngizothi ngithi ubaba khona ngelapha mesithi iyafika. Hawu udadewabo ma phela lo. No, uthe uzoyondla ingane uzoqhubeka yondla. Akanankinga nokuyondla but into eyinkinga manje ukuhlala nomuntu angamthandi. Uyabo? Kodwa uNkulunkulu. Ungakhali sisi. No, inkinga yileyo. At least ukukhiphile enhlizweni yakhe wakuchazela kunokuthi ahlale kuwena edlala ngawo, yabo? Kaze kwabhlungu ke ngoba phela mina ngiyamthanda manje ngenze njani? Ya ngezwe sisi uyamthanda but into esiyifuna thina nesixazululo sokuthi nawe ukhululeke ngoba kuzohamba vele iphele lento esemzimbeni yakho, uyabo? Naye wayengahlosile ukuthi wayithi uyilungisela umuzi wakhe kanti intando izongena kuwena, uyabo? Siyacela ungakhali dadewethu, hlisa umoya. Kodwa kubhlungu ke phela manje ngoba ngiyamthanda. Ubaba engane yami lo ngiyamthanda. Ya uzoqhubeka Nkosi yami ayisupport ingane. Ayikho inkinga. Uzoqhubeka ayisupport. Angithi futhi uzoqhubeka uyisupport ingane. Yebo ngizoqhubeka ingane ngiyisupport kodwa wena uthando lwakho bandla anginalo. Inkinga ilapho nje ukuthi angazi ukuthi ngelinye ilanga lamalanga kuzophetha iyeka kephi lento. Uyabo? So siyacela sisi ukuthi sikusize ngalendlela lesokusiza ngayo, uyabo? Ungakhali nawe ngoba nayi nengane siyakhala ngapha bakithi, uyabo? So sizozama ukuthi sikutholele izinto zesintu sikuphalazise ube right. Uyazi ukuthi iphume lentando ayifakwa umfowethu ukuze naye impilo yakhe izoqhubeka ibe right. Into ebalekile ukuthi ingane ikhuliswe kahle, ikhule ibe right. Uyayibona nje namanje ithathwe uyise iyathula, yabo? Kusho ukuthi vele ingane yakhe. Uqhubeka usilandele ohlelweni iGemegeme Zothando. Subscribe, ulike, ucomment.